Wena menzi wena uyisidomu ngempela wena menzi. Singathi sibhizi ubhuti uyashada eMandaba uKhuzani Dlamlenze umfoka Mpungose inkosi yomaskandi sibhizi si enjoya udwendwe siya celebrate ukuthi inkosi kaMaskandi yashada. Uyajika wena uzokhipha ialbum usijwayela kabi wena menzi wena mfana futhi uyisithuphethu nje uyisidomu umthetho wakho akekho umuntu ongakhipha ialbum kunje ubona itrend ukuthi yonke uKhuzani uyayidla uvela usukhi izolalela ubani album yomuntu asinasikhathi sokulalela uMaskandi njengamanje. Ubhuti uyashada Nkosi yami asinasikhathi sokulalela uMaskandi uKhuzani Dlamlenze yashada. Sibhizi nodwendwe Nkosi yami sisababaza umakoti weqhawe sisababaza umakoti uNdlunkulu wakwaGuqa manje asinandaba noMaskandi okwamanje uMaskandi so ubona emva kodwendwe uMaskandi okwamanje sisababaza nje isiphalaphala sikaNdlunkulu wakwaGuqa. So yeka nje ubudomu Mabizela lento yenu yokuforce endloni zenze ngathi ninamandla ningenawo ukuphapha uyaphapha nje Mabizela uyaphapha ayikho lento ayikho nje lento yenzayo uyabona sabhizi nodwendwe thina lesijabane sakho esimnandi osikhiphile sobuye sisibone beungeke uhlehlise le album yakho uyikhiphe next week ngoba okwamanje sibhizi nodwendwe uyaphapha nje uyasiphaphela ufuna manje senzeni ke manje ufuna ukumixa manje sixove manje ngapha sibhizi nodwendwe ngapha nangu nawe uyasiphaphela lana ufuna singene ko YouTube nako Spotify usijwayela kabi nje kahlahle wena Mabizela wena menzi nje uyisidomu ngempela futhi uyisidomu ngempela angibonge ithuba kade uyadakwa.